Besides indigenous knowledge systems, there are things that are worth sharing. In teaching, that is called the sharing of good practices. It is easy to annihilate mice. Igundane nje alidingi lutho ngaphandle kwe-baking powder. But be careful. Put your hand in a plastic bag. Otherwise, it won't eat anything, whether it's cheese or whatever. Put it in a plastic bag so that it doesn't pick up your scent or your smell, because that is gonna make it skeptical of eating. Then voila, let it eat, and the stomach will swell and bulge just like your flour when you are making a dough. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi, igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthi wayimvunge yokusa, obhalwe ngu-S Ngubane no-T Qwabe. Siyaqhubeka nenkondlo ethi ize ikuphuzise amanzi. Ibinza lesishiyagalombili, umugqa wama-57 bayaguqa bakukhomba ngeminwe. Imbongi ikhethe igama elithi bayaguqa ukuchaza ukukhothama noma ukuchaza ukwahlulwa kade kuliwa, ukuchaza ukunqotshwa. Cabanga kwami, laba bantu banqotshwa ukuthi lo mlisa leli xila okukhulunywa ngalo lizimisele, liphokophelela phambili, yize lihlangabezana nezingqinamba. Uba sengathi izinkinga ebhekene nazo lensizwa ayizishayi mkhuba. Imbongi yakhetha igama elithi bakukhomba ukuchaza ukubhekisa iminwe kulona leli xila. Kanti-ke isigejane samagama esithi bakukhomba ngeminwe sichaza ukuthi bakwethwesa icala. Lo mugqa sibona ifanangwaqa elithi ba emagameni athi bayaguqa bakukhomba. Leli fanangwaqa ligqamisa ukubili. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, ubuningi balabantu ababeka lensizwa icala. Umugqa wama-58 bakuhleka befulathele bensinsitheka. Imbongi ikhethe igama elithi bakuhleka ukuchaza ukwenanela ihlaya. Imbongi yakhetha igama elithi befulathele ukuchaza ukunikeza umuntu umhlane. Imbongi yakhetha igama elithi bensinsitheka ukuchaza ukuthi bebegigitheka. Uhleko beluqhuma phezulu. Lo mugqa sibona amasu amabili, elokuqala elokuphindaphinda. Imaphi amagama imbongi waphindile? Igama elithi bakuhleka negama elithi bensinsitheka, ukugqamisa ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, ukugqamisa ukuthi le nsizwa abayihlekanga, bagcine bekhohlwe namagama abo ukuthi bawobani, bayihleka bayihlekisisa. Isu lesibili, ifanangwaqa elitholakala emagameni athi befulathele bensinsitheka. Lifanangwaqa lingu be. Siphinde sithole ifanangwaqa kuwo wona lo mugqa elinguka emagameni athi bakuhleka
bensinsitheka. Ifa nangwaqa ligqamisa okubili. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, ukugqamisa ukululazeka kwaleli qila. Umugqa wama-59. Bathi ngeke ikukhombe. Imbongi ikhethe igama elithi bathi ukuchaza ukukhuluma, ukuchaza ukuthi basho. Imbongi yakhetha igama elithi ngeke ukuchaza ukuthi soze yavuma le ntokazi ogama layo linguNomfundo. Imbongi yakhetha igama elithi ikukhombe ukuchaza ukuthi ibhekise iminwe yayo le ntokazi kule nsizwa ngokuthi ivume ukuthi ucu luyahlangana entanyeni. Kusukela emgqeni ka-57 kuye emgqeni ka-59 sibona imvumelwano-siqalo enguba emagameni alandelayo bayaguqa, bakuhleka, bathi, ukugqamisa okubili. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, ubuningi balabantu abenza leli qila inhlekisa. Umugqa wama-60. Uzakhela amabhange enhliziyweni. Imbongi ikhethe igama elithi uzakhela ukuchaza ukumisa indlu. Kodwa-ke kulo mugqa siyabona imbongi ibingakhulumi ngokumiswa kwendlu. Imbongi ibikhuluma ngokumiswa kwebhange. Liyini ibhange? Ibhange indawo yokulondoloza. Ngabe kulondolozwa ini? Kulondolozwa imali. Kwazise ibalulekile. Kwazise imali angeke saphila ngaphandle kwayo. Lapha imbongi ayikhulumi ngokulondolozwa kwemali. Ikhuluma ngokulondolozwa kothando enhliziyweni yale ntombi. Yini inhliziyo? Yisitho somzimba esifutha igazi. Yisitho somzimba lapho imizwa yothando yakheka khona. Ngakho-ke lo mugqa ugqamisa ukuthi le nsizwa yayifuna ukokhela uthando enhliziyweni yale ntombi. Umugqa wama-61. Amaqhikiza akhe ayakuthanda. Imbongi ikhethe igama elithi amaqhikiza ukuchaza izintombi eseziqomile okuyiwa kuzona kuyotholwa izeluleko ezimayelana nothando laleyo nsizwa. Intombi ethe uma ngabe iqonyiswa yabona ukuba yiyona eyikhethayo nayo, eyithandayo, enemizwa ngayo. Imbongi yakhetha igama elithi ayakuthanda ukuchaza ulangazelo oluvuthayo enhliziyweni yomuntu. Sesiyabona nalo mugqa ugqamisa ukuthi le nkondlo inomqondo ucashile. Kwazise intombi ibiba neqhikiza elilodwa. Ngakho-ke la yimfundo, umqondo ocashile ngoba lamaqhikiza okukhulunywa ngawo othisha bezifundo ezahlukahlukene abayithandayo le nsizwa. Ake sishiye lapho-ke okwamanje. Lo mugqa sibona isu elibizwa ngokuthi ifanankamisa ngokusetshenziswa konkamisa u-a emagameni alandelayo. Amaqhikiza akhe ayakuthanda. Lo nkamisa u-a utholakala ekuqaleni kwalawo magama
ukugqamisa izinto ezimbili. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, ukugqamisa uzwelo lensizwa eluthola kwezinye izintombi. Umugqa wama-62 lobo buhlalu ovunule ngabo. Imbongi ikhethe igama elithi lobo ukugqamisa isabizwana sokukhomba into ebuqamama. Ini yona lena ekhonjwa buqamama? Ubuhlalu. Ubuhlalu buyini? Amageqelana amibalabala ahlanganiswa ndawonye ngentambo bese-ke intombi noma insizwa ivunule ngawo. Mlingani wami nawe mfundi, khumbula sithena ukusetshenziswa kwefanankamisa u-a kugqamisa uzwelo okwangempela kunjalo. Lezi zintombi ezingamaqhikiza zathatha ubuhlalu obubizwa ngokuthiwa ucu, zabunikeza lensizwa kwabangathi isiqonyiwe. Ake siboneke, iqonywa ubani-ke manje? Khumbula kulo mugqa ka-62 alukho uphawu lokuloba ekugcineni. Ngakho-ke imbongi isebenzise isu elibizwa ngokuthiwa injambamenti. Singeke sakwazi ukuyichaza le njambamenti ukuthi yimuphi lowo mqondo okapakela emgqeni ongezansi singawufundile umugqa olandelayo, umugqa ka-63 othi unompumelelo sewake wabucumbaza. Imbongi ikhethe igama elithi unompumelelo. Siyazi sonke isakhi uno sichaza ukuba unina wento ethile. Lona ngunina wempumelelo. Ukuphumelela, ukufeza into obuyihlosile, ukuzuza lokho obukade ukufisa. Ukuphumelela kungaba ukuphasa uma ngabe sikhuluma ngomqondo ocashile. Imbongi ikhethe igama elithi sewake ukuchaza ukwenzeka kwento ethile. Yini leyo nto? Ewukucumbaza ubuhlalu, ukuchaza ukubuthintathinta, ukuchaza ukubuwotawota. Ngalo mugqa imbongi ichaza ukuthi ucu lolu iqila elibuvunulile abuveli kunomfundo kodwa buvela kunompumelelo. Ngakho-ke lo mqondo okapakele emgqeni ongezansi uthi iqila laqonywa yintombi ogama layo lingunompumelelo. Ucabanga kwami amaqhikiza aleluleka leli qila, alitshela ukuba liyoshela engxenye mhlawumbe ukuze kupheze ukuhlekwa kwalo. Angithi amaqhikiza zintombi ezeluleka ezinye izintombi mayelana nendaba zothando. Lapha-ke mhlawumbe amaqhikiza eluleka iqila, hhayi intombi engunomfundo. Kwazise kwakwaziwa ukuthi soze yaliqoma. Ibinza lesishiyagalolunye umugqa wama-64 wathembisa ukukunyezisa ngobakhe. Imbongi ikhethe igama elithi wathembisa ukuchaza ukunikeza isiqiniseko sokuthi into uzoyenza. Imbongi yakhetha igama elithi ukukunyezisa ukuchaza ukukuvunulisa. Umugqa wama-65 bathi abanye bejokola. Imbongi ikhethe igama elithi bathi ukuchaza isenzo sokwenza into ethile ebeyingacatshangiwe. Ngokuqhubeka nokufunda le nkondlo
ngiyacabanga ukuthi kuzocaca ukuthi yini yona le ebikade ingacatshangiwe. Igama elandela lapho lithi bejokola, ukuchaza ukuhamba ungabuyi. Lo mugqa awunalo uphawu lokuloba ekugcineni, unenjambamente. Ake sibone ukuthi kuqhubeka kuthiweni, wena unikele khona. Lona umugqa wama-66. Imbongi ikhetha igama elithi wena, ukugqamisa ukuthi ikhuluma naleli qila ngqo, akekho omunye umuntu ekhuluma naye. Imbongi yakhetha igama elithi unikele, ukuchaza ukuthi uqonde noma uye. Imbongi yakhetha igama elithi khona, elichaza kuleyo ndawo. Siboneke, yisiphi isenzo esasingalindelwe? Kwakungalindelwe ukuba leli qila lizinikele ukwenza lokho ebekade likwenza, ngoba abanye bese kukade bafulathela. Okwesibili, sithe kunenjambamente. Uyini umsebenzi wenjambamente kulo mugqa? Okokuqala, ukugqamisa umgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa le nkondlo. Okwesibili, ukugqamisa ukuthi umqondo ongenhla ukapakela ngezansi. Yimuphi lowo mqondo? Ilona othi kwakungalindelwe ukuba iqila lizimisele ngale ndlela, yize abanye abantu sebefulathele. Umugqa wama-67. Bekhohlisana behlangene beyizixuku. Imbongi ikhethe igama elithi bekhohlisana, ukugqamisa ukuluthana, ukugqamisa ukungavezelani amaqiniso. Imbongi yakhetha igama elithi behlangene, ukugqamisa ukubuthana ndawonye. Imbongi yakhetha igama elithi beyizixuku, ukugqamisa ukuba baningi endaweni eyodwa, ukuba luquqaba. Kulo mugqa sibona amasu amabili. Elokuqala, sibona isu elibizwa ngokuthiwa isiqhathanisi. NgesiNgisi, this is an antithesis. Isiqhathaniso simayelana nemiqondo emibili, kodwa eqophisanayo. Umqondo wokuqala ukhulunywa ngabantu abayimbumba, abahlangene, abantu abamunye. Umqondo wesibili kukhulunywa ngabantu abangenayo injongo eyodwa, abantu abehlukene phakathi, kwazise abalikhuluma iqiniso, bayakhohlisana, omunye uyenga omunye. Isu lesibili, sibona ifanangwaqa emagameni atholakala ekuqaleni kwalamagama amathathu alandelanayo, bekhohlisana, behlangene, beyizixuku. Lifanangwaqa lingube ligqamisa okulandelayo. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, ukugqamisa ukuba munye kwalaba bantu. Umugqa wama-68. Ube yinkomo edla yodwa. Lo mugqa uyisimo sokukhuluma. Lesi simo sokukhuluma sichaza umuntu ongahlangani nabanye abantu, kanti nangenhlanhla enkulu nababhali basichazile bathi kusho ukungabi namuntu ohamba naye noma ongumngane naye. Umugqa wama-69. Bakhohlwe ungesathunywa ugwayi. Umugqa wama-70. Sabuya neboza. Kungani ngiyifunda yomibili? Yingoba alukho uphawu lokuloba ekugcineni komugqa ka-69. Le migqa yomibili ichaza ukuba abantu bacabanga ukuthi leli qila liyisiphukuphuku. Cabanga kwami, injambamente la icacile, iyakhanya, hlala phansi uyichaze. Imigqa elandelayo ngoyifunda kanye kanye. Umugqa ka-71.
bahlangene phezulu kanti behlukene phansi bangamahele. Lapha imbongi isebenzise isifenqo esiyisiqhathanisi. Ukuhlangana ukuba munye, ukuhlangana phezulu, ukuthandana, ukuba munye entweni eniyenzayo. Kodwa kubonakala sengathi lolu thando aluzikile. Yingani sisho kanjalo? Yingoba baphinde bahlukane phansi, ukukhombisa ukuthi abayona into eyodwa, bayaphikisana. Uyasibona-ke isiqhathaniso sithena siwukuphikisana nokuqophisana kwemiqondo emibili. Umqondo wokuqala, abantu abazwanayo laba. Umqondo wesibili, abantu abangeyona into eyodwa, abangezwani. Lingani bami nani bafundi, kukhona okuncane okufanayo phakathi kwesiqhathaniso, i-oxymoron nendida. Kuyini? I-oxymoron, amagama aphikisanayo alandelanayo. Ubusika nehlobo, ubusuku nemini, izinyembezi zenjabulo. Indida, amagama aphikisanayo kodwa abe ahlukaniswe igama elithile phakathi nendawo. Kunezinyembezi kodwa ezenjabulo. Kanti isiqhathaniso, imiqondo emibili eqophisanayo, engefani, ehlukile. Ibinza leshumi, umugqa wama-73. Ukwehluleka kukunika ukusebenza. Imbongi ikhethe igama elithi ukwehluleka ukuchaza ukungaphumeleli. Imbongi yakhetha igama elithi kukunika ukuchaza ukuthi kukulethela, kukwenza. Imbongi yakhetha igama elithi ukusebenza ukuchaza ukuphishaphisheka nokwenza lokho okuzokusondeza empumelelweni. Umugqa wama-74, ukubhuqwa nokuhlekwa, ukubekezela. Imbongi ikhethe igama elithi ukubhuqwa ukuchaza ukwenziwa ihlaya. Imbongi yakhetha igama elithi nokuhlekwa ukuchaza umsindo owenziwa ngomlomo lapho kwenanelwa ihlaya. Imbongi yakhetha igama elithi ukubekezela ukuchaza ukungasheshi udikibale kanye nokuqinisela. Kule migqa emibili sibona amasu amathathu. Elokuqala, imvumelwano siqalo engunkamisa u emagameni athi ukwehluleka, ukubhuqwa. Umsebenzi wale mvumelwano siqalo, ukugqamisa ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, ukungasinaki isimo okusona kodwa ubambelele kulokho okuzokuphumelelisa. Isu lesibili, imvumelwano maphakathi etholakala emagameni asekugcineni kwale migqa yomibili, elithi ukusebenza nelithi ukubekezela. Ukugqamisa ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, ukungalilahli ithemba. Isu lesithathu, ukuphindaphinda emagameni athi ukubhuqwa nokuhlekwa. Ukugqamisa ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, ukuhlekwa, uhlekisiswe. Umugqa wama-75, naziya eziza ngaphesheya. Imbongi ikhethe igama elithi naziya ukugqamisa ukukhomba into ekujana nawe. Imbongi yakhetha igama elithi eziza ukugqamisa ukuqhamuka kwento ethile. Imbongi yakhetha igama elithi ngaphesheya ukugqamisa ngalena kwezindonga noma ngalena kwemfula. Umugqa wama-76.
Izintokazi zephula uhleko. Imbongi ikhetha igama elithi izintokazi ukuchaza abantu besifazane abahle futhi abakheke kahle. Ngiyakhetha isigejana samagama esithi zephula uhleko ukugqamisa ukuncokola. Lo mugqa sibona isizura, ugqamisa izinto ezimbili. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, ukuhlaba ikhefana. Umugqa wama-77. Nanguya unomfundo emsileni. Imbongi ikhetha igama elithi nanguya ukukhomba into ekujana nawe. Imbongi yakhetha igama elithi unomfundo kwazise lona unina wolwazi. Imbongi yakhetha igama elithi emsileni ukuchaza ukuba ngemuva noma ekugcineni. Umugqa wama-78. Unompumelelo uzokugaxa ucu. Imbongi ikhethe igama elithi unompumelelo ukuchaza unina wokuzuza lokho okufunayo. Imbongi yakhetha igama elithi uzokugaxa ukuchaza ukufaka umuntu umgexo entanyeni. Imbongi yakhetha igama elithi ucu ukuchaza ubuhlalu obusivumelwano sothando. Kulo mugqa sibona ifanankamisa elingu-U emagameni womathathu njengokulandelana kwawo. Unompumelelo, uzokugaxa, ucu, ukugqamisa ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, ukugqamisa ukuguquka kwesimo. Unomfundo usekugcineni manje. Unomfundo ubeqhenya ezishaya isifuba ethi yena akazukuliqoma leli qila, kanti bakhona abalibona lingumuntu njengonompumelelo. Ngalo mugqa imbongi igqamisa umlayezo noma isifundo esithi isinamuva liyabukwa. Ubani manje osehleka iqila? Umugqa wama-79. Wadla uphumelele namhlanje. Imbongi ikhethe igama elithi wadla ukwenanela impumelelo. Imbongi yasebenzisa uphawu lokuloba umbabazi ukugqamisa ukuthi ibimemeza ihalalisela. Kusho ukuthi igama elithi wadla lisetshenziswa umuntu ozibongelayo ngoba esehlabene. Imbongi ikhetha igama elithi uphumelele ukuchaza ukufezeka kwalokho obekuhlosiwe. Imbongi yakhetha igama elithi namhlanje ukuchaza ukuthi ngalolo suku. Ibinza le-11, umugqa ka-8. Giya uqephuze mfana. Imbongi ikhethe igama elithi giya ukuchaza ukudlalisela ugide. Imbongi yakhetha igama elithi uqephuze ukuchaza ukugiya kusuke uthuli lubheke phezulu. Igama elithi mfana likhethwe ukuchaza ingane yesilisa. Mlingane wami nawe mfundi, are you able to detect the change in the intonation that has been utilized by the poet? Now there's a paradigm shift. The poet uses words that are soft as opposed to words that are strong. Imbongi ayisayibizi lensizwa ngokuthi iliqila, kodwa isithi mfana. Sengathi manje isiyayibhambatha lensizwa, ibhambatha emahlombe kwazise isihlabene. Umugqa wama-81. Ngadla mina kababa. Lo mugqa uyisimo sokukhuluma esichaza ukwenanela impumelelo. Umugqa wama-82. Ngadla mina mfo kabekezela. Engikuphawulayo ilokhu, abekho abacaphuni, kodwa
kusukela emgqeni ka-81 kuye emgqeni ka-87. Sithola inkulumo ngqo esiboneke amagama athi ngadla mina agqamisa ukwenanela impumelelo. Imbongi ikhethe igama elithi mfo ukuchaza indodana yomuntu othize. Ekabani le ndodana? Ekabekezela. Kuleli gama elithi kabekezela sithola isakhi uka esigqamisa ukuthi uzalwa ubani. Lo mfana lona uzalwa ubekezela. Ukubekezela, ukungadikibali, ukugwinya itshe, ukubhekana nezinkinga zakho ngqo. Ake sibone amasu amabili atholakalayo: ukuxhumana siqalo nokuxhumana maphakathi emagameni athi ngadla mina. Ukugqamisa izinto ezimbili. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, ukwenanela impumelelo. Umugqa ka-83, majonga isilonda okwempukane. Lingani bami nani bafundi, la ngicabanga ukuthi kwenzeke iphutha. Bekufanele kubhalwe ukuthi majinga isilonda okwempukane. Azise ukujinga, ukunakashela into ethile, uloko uzisondeza maduze nayo. Isilonda indawo elimele emzimbeni womuntu. Impukane isinambuzane esithwala amagciwane. Uma impukane ijinga isilonda kuchaza ukuthi kukhona ekufunayo. Le nsizwa phela nayo ibiyenzisa okwempukane ngoba ibifuna intombi ethile ogama layo kunguNomfundo. Kulo mugqa imbongi isebenzise isimo sokukhuluma esibizwa ngokuthiwa isifaniso okuyisifenqo. La imbongi iqhathanisa insizwa lena, umfo kabekezela lona kanye nempukane. Bobabili benza into efanayo, bayajinga. Impukane ijinga isilonda, umfo lona ujinga intombi ayifunayo. Umugqa wama-84. Ngahlabana mina kakhuthala. Imbongi ikhetha igama elithi ngahlabana ukugqamisa ukunqoba empini ngokukhombisa ubuqhawe bakho. Imbongi yakhetha igama elithi mina ukugqamisa igqabho. Umuntu othi mina kuba ngathi uzishaya isifuba, ine-literal sense. Imbongi yakhetha igama elithi kakhuthala. Uka lona uyisakhi esigqamisa ukuthi lona uyingane kabani. Igama elithi kakhuthala lichaza ukungavilaphi, uhlale ngokusebenza njalo. Umugqa wama-85. Ngayinqoba, ngayiqhobozela. Imbongi ikhethe igama elithi ngayinqoba ukuchaza ukuphumelela, uguqise isitha. Imbongi yakhetha igama elithi ngayiqhobozela ukuchaza ukushwabadela into, ukuyifohloza ngamazinyo, uyidle nje uyiqede. Ukuchaza ukwehlula into ethile. Sibona amasu amabili, ifanangwaqa kanye nemvumelwano siqalo. Leli fanangwaqa unga otholakala emagameni amabili athi ngayinqoba, ngayiqhobozela. Ukugqamisa okulandelayo, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, uziqhenya ngempumelelo. Kanti-ke nale mvumelwano siqalo unga etholakala emgqeni ka-84 no-85 emagameni athi ngahlabana, ngayinqoba, igqamisa okubili, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi kanye nokuziqhenya ngempumelelo.
Umugqa wama-86. Yangicocisa, yangiphuzisa amandambi. Imbongi ikhethe igama elithi yangicocisa. Ukucocisa ukuphaqula, ulungise, kuhlanzeke izinto. Ukuphuzisa, ukuhabula into engamanzi uyigwinye. Amandambi, amanzi. Imbongi isuke isebenzise isimo sokukhuluma esiyisifenqo esaziwa ngelenhlonipho noma isihlonipho. Lapho kusuke kusetshenziswe igama elithambileyo esikhundleni segama elihlabayo. Ngokusetshenziswa kwesigejana samagama esithi yangiphuzisa amandambi, imbongi igqamisa ukuthi yangiqoma, ngaphumelela, ngayehlula, nganqoba. Lo mugqa sibona ifanangwaqa elithi ya kanye nelithi ngi emagameni athi yangicocisa, yangiphuzisa. Ukugqamisa okubili. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, ukugqamisa injabulo. Umugqa wama-87. Ngadla, ngadla, ngadla. Ukugqamisa, ukwenanela impumelelo. Ukuhalalisela noma ukuzihalalisela, kwazise kusetshenziswe umbabazi owuphawu olukhombisa ukuthi lapha imbongi ibimemeza. Balingani bami nani bafundi, when you ululate, you make a very big noise because you are not only elated but you are euphoric. Ngiyabonga, nisale kahle, niyathandwa.